Siyalamukela ku-Wekhop Entertainment. Gininda in trouble, state struggles to explain the missing information. UGininda utholakala esenkingeni njalo istate siyehluleka uku-explaina information le esingasabonakali. Umphathi uGininda utshele inkantolo ukuthi ulwazi olubalulekileyo mayelana nezimoto zikamasipala alutholakali ngenxa yokuthi uhlelo lokugcina ulwazi lwaqala kamuva emva kwezinyanga ezithile zango-2020. Uthe imininingwane yakudala ayidluliselwanga ngenxa yezinkinga phakathi kwehhovisi elidala nekhampani entsha. Kodwa inkinga enkulu ukuthi leyo mininingwane isasekhona enkampanini yakudala. Lokho kusho ukuthi ulwazi lukhona kodwa aluthunyelwanga. Umbuso uthi wazama ukuyithola kodwa wehluleka. Ngombono wami lokho kuyisizathu esibuthakathaka esenza kube sengathi umbuso akazami ngokugcweleyo ukuthola iqiniso. Lokho kusilela kwenza indaba kaGininda ibonakale ingaqiniseki futhi kuphuca icala likahulumeni emandleni.